uze nodaba Alright senjani ke kensizwe lalela-ke into esilethile la ekhaya le. Kahle kahle size ngodaba lakho nomalumekazi wakho. Lento ebeniyenza emva kwendlu. Kahle kahle lo macashelana ade nodlala nobabili. macashelana. Hawu. Okay ke lokulalana ade nikulalana emzini kamalume wakho. Ngoba ufuna ukuthi ngize ngilibeke kanjalo ukuthi mangithi ngiyazama ukuthi ngikuhloniphise wena engazi ukuthi uyintanga emoya nomoya. Wendoda ulingani umthetho wakho? Umuthi ngingani uqondene. Lalela baba ngithi mina. Wena ubulala nomalumekazi wakho, angithi uyakwazi lokho. Uzoxova umuzi kamalume uthunyiwe. Lalela. Angizizogxova umuzi kamalume wakho, mina ngizokutshela ukuthi ayibona lengane endala kamalumekazi wakho. Bathi bayigama layo uMpendulo. Yamazi uMpendulo? Umpendulo. Ngiyamazi. Ngeke ngamazi. Ukuthi ngakhulumeka. Ayikho into ezokhulumeka. Ukuthi ngoba na inkinga ke yazi ibingakhulumeka ukube wazama ukuthi ugqoke ijazi. Kodwa manje inkinga sekunomphefumulo phakathi ongenacala. Ngisho nalengane ifana nami. Understand? Uzovela yabona umalume. Umalume uzonquma. Ngeke lalela-ke wena njobula usungibulalis. imaki ngeke akwazi ukwenza lokho ngoba na malume wakho nizongigada mina lalela la kusamele na malume wakho siye kuyena and naye kumele simtshele ukuthi siyazi ukuthi meke kwenzeka something kuwena uyena esomholder responsible ngawe. Sengithuli kanjani ngeke uzoboshwa phela makuthi uzobe mina kodwa sengithuli angithi akufanele ngiphile lento oyenzayo wena ukhombisa kufanele ngiphile kanjani lo yenza manje la uqhatha lokho kwenza angiqhathi la mina ngilungisa izinto ukuthi zihambe ngoline oqondile and nengane imazo imake wena singeke mhlambe kube mina wena umalumekazi ingane sixoxa lento yabo nje lento oyikhulumayo ayikho ingane ungayifaki la angithi wena uthi kufanele iyazi ingane kumele ingayazi manje phela kodwa ekuhambeni kwesikhathi nomqondo wayo usuthe ukuthi ukuphaphama kancane maseke usuyayi yabo uyayitshela ngeke uvese nitshela ingane encane kanje into enje futhi nje kufana nokuthi uyayibulala kahle kahle la emqondweni. Hayi kusho sivele nomalumekazi la ekhaya uzele ukuzoqhaza mhlawumbe uthunyiwe ngesa mhlawumbe imindeni yake yaxabana before ithini esingazi avela gijimise nina nje into ninje engakangitsheli kwami ina mhlawumbe sibonisane ukuthi sisenze njani yini bezoyibonisana nawe ngoba wena ubuzomtshelana ukube behlale besisobana sisomlulo esithini sayiqasa namanje angithi imake makuwukuthi wenza ubuzoba naso isomlulo sakho nomalumekazi futhi nathi uzoba naso isomlulo ukuthi okay madoda njengoba seyinto esikanje cela ukuthi at least siphume kanje yona ilento nami bengiyikhuluma nawe khuluma ke ngilalele nje ukuthi okungcono bafowethu sengichazela ukuthi umalume umuntu onjani okay and ngafa nokufa mfowethu uyabona njengoba usubekele kanjalo futhi into esekumele siyenze thina njengeshow kumele sihambe siyokuvulela i-protection order against umalume wakho ukuze anything ezokwenzeka kuwena azoholdwa responsible for impilo yakho. Uyena isuspect yokuqala sengifila ngithi cha naye angifanele yabona naye ngeke bambulala ngithi uzoboshwa phila lalela mina ngizobe sengifila lalela umalume wakho omdala uzo understand izinto vele kanje ziyenzeka and yinto ejwayelekile eyenzeke la wena umazi ngikubona yazi nomfethu wakwakhahlela ubhiya wamalume esiphuzo yazi ukuthi wamenza ubhiya ngikhuluma ngobhiya awucabanga unkosikazi imake wena the time ulala naye awuke wakucabanga lokho kusho kumina ingabe kuyinto ebizohlala phakathi kwethu nomalume yazi nayo ke ayisahlalanga ke phakathi wenu wena usulethe umphefumulo emhlabeni le ndoda le
kodwa mfethu uyangizwisisa mina uthi Ngikuzwa kahle bafo. lento le mfethu singagcina la mfethu noma sikhulume-ke naye umalumekazi mhlampe vele umalume Imaka asigoqe lento ngoba nami uyazi ukuthi isikhathi siyimali. mfethu usufuna ukuyigoqa lento mfethu uzuqala into enzima manje uyayigoqa Lalela-ke asenzeni kanje.